And then I'm full umuntu la lokushini yakwazi uyabanda lo yashiza mhlezi nje Sunil Girls, that's Tizi. When you know what's welcome back to a show where we catch it into the act, where we call it what? So guys, I have one of my writers who wrote to me. So we are both what's the problem and everything. So this is okay, don't like someone tonight. Guys, the future. I'm gonna invest so when zinkomo kanje ngizophisa ngazo futhi. Ngizoqala ngembuzi, ngegusha. Okay. Hi Mala. Hello Lukai. Njani? Sharp. Okay. So sana sami ungizile, what's going on? Tell me about your story. Masiqalela na ukhuluma nobani? Khuluma lithatho ngithembe mabane la hana modiri marikani. Munna wa ka ne akimfonela a tshwere phone. Ake batla hore nna le nna re be together bo o ntse itori tse ngata ayo mo pela ka man. So a ke tse go etsahala ke batla go nna le nthuse. Okay. How long have you been dating? Yo, I think 1 year, 5 months. 1 year, 5 months. Yeah. Also sure. Yeah, sure. Yeah. So since in date, being in a relationship with you know she marikala, neli sharp, nolumnati, adua alimu pilaka. Yeah, you like you only. The couple tse khulu man batho mo marikani ba di khallang. No, I watching una le mthinto nyane ke sa understand jwang tsheta jwang asa a ke pheya asa se ditsaka a ke batlo ba le na go ba le nna o kena ntlombosibu a ke mhaka wa shift ya Samuel like ntse jwang o exafani nje kanjani. Okay, so mina ufuna ngenze sana sana batlo go nthusa tse Zing can to say my own two or Monaka bake home. I hope it's okay, no problem. Alright. Nimzula goes is tattooing, Utifuna nim tuse, a hutlamona higher huena. So, Mnanzo ham in terms of Yenza, Zamain's investigation, because you know what? You're going to basically 1 year, 8 months relationship on Bambe Kabushumva. Mnanzo Hamin's investigation, the buoyant the information. Don't go anywhere, we'll be right back. Hi, it's your girl Zesty Z. So welcome back to Street Journal where we catch cheaters in the act. It's your girl Zesty Z. When you're Zesty Z, guys, don't be surprised, man. I went on a bit of a leave. But no, my emails they're piling up. Even though I got injured, I'm still in the streets doing what? So guys, the client last previously. So now we're gonna go talk to her, show her the evidence, and then so I can see and understand how she feels. Okay, last we spoke and you know Ware was suspected out here how. So I did and go and did investigation. I'm sorry that. And then so then the evidence so bonus and she doesn't ballo. Alright. Marino, yo, I think Mobanian. And you talk usali busy Twitter. Alright, true. Answer. I unila mina bounce. So mfuna ukucomment, mfuna confirm ukuthi uyena umuntu. Kenge tsuyambonisa nyone. Hayibo, ken. Umutsiba nganyana o. Hayi nganyana ke mtsibi. Amtsibi. Like it on. Azange ngamona nje ngonyene. Una le yena today no. Kai, mole kwenhlungu. Ngaphi. Nimzule go sisi ukwatile enga. Tommy. La majita babun le cherry kebere. Fanayit umuntu akubere.
imoto bani. So when I all along I want to Nomuntu odala ngimtshotha ngimfuni man. Hawu. Dala ngitshela umuntu usengifuni. Angazi ngizengani. Uyafeba usithethe yakho. Uyathatha yami lena. Uyakufonela ukuthi wena umuntu wakhe. Ufonela ukwena. Azangikhulumi nalo muntu uzola ngazi ngifuna ukuthi uyahlala. Tuthi wenza umntwana wena wena. Ukhuluma nawe nini wena? Omekancane wena. Omekancane yingawo. Yingawo wena onalo ngibongabona ukuthi udala ngomntwana nami. Ngibongabona uyazi wena 8 months. Unitshelile lo muntu udala ngamfuni. Vele noma nini? Noma ukuthi ukufonela izolo. Ufonele bani? Umfonele nini? Ngobani isikhathi? Uyagula ngisemntwini wami mina ngidala naye ngumudla. Ngikamnandi uyabanda wena. Wena uphika ngani mawuzobiza umntwana umsiyabanda wena uphika ngani? Akame kancane lo nini umtshothi ngani? Wena uphika ngani mawuzobiza umntwana umsiyabanda?
Wena wena awume kancane wena Tommy, indlela lendaba uyithatha ukudelela ungagijela awakhe naye amathaya awume kancane wena Tommy attitude engaka uyithatha Tommy attitude engaka uyithatha ngibambi awususele umuntu la store isikora awususele umuntu abengawe mina abenawe Maria kusinawo ayikho dakhe isifebe kwawena ifebe lawe ngoba awusuke naye lo muntu lo Sukile. awusuke naye Sukile naye awusuke naye la usokudubule mina wena Suka la. Nemina yinto edubula ngani uziyamdifenda cha wena yazi isifebe sendoda umuntu wami lona manje lo wami manje udelele lo wami wabe ngamtshela lo wami lo dala ngitshela wena dala ngitshela wena suka kithi dala umtshela Hawu, suka kithi dala wena. umtshela Hawu. khona udecide manje ukuthi webhizi ukuthi ye webhizi naye hawu awusuke wena la manje lo wayengivebela naye lo muntu obeshawa nesitendi mina naye lo beshawa nesitendi mina naye lo awusuke wena ngamthekela ama-PA6 athafeni wena ngithekela ama-PA6 wena ngithekela ama-PA6 wena ngihambe nawe suka suka wena la wonke umuntu la elokishini uyakwazi isifebe isifebe nalo muntu manona baby baby bese isikhama sakho yewena bese nombiza lo hayi isifebe lo yambona suka kimi wena suka kimi wena suka kimi yazi wena wenza islima mntana like literally umenza islima hawu wala lo uyislima now you want islima because of suzohlangana nabo bayenzi 1 year 5 months hayi nasi slima nasi oh isifebe lo hawu Siyodifenda ukumdifenda. wami owami nanyi Thomas khuluma kahle ke isifebe wena awuzela wena ngoba wena unento lezeshisa yona ngishweni yabantu uyabanda lo wena uyashisa utshela abantu hleza ngitshela lo imnandi impela warifu ukutshela manga hawu ngitshela manga wena warifu ukutshela manga nginamanga une evidence wena ukuthi akanamanga oh that's why boyimunga lapha yindaba ukuthi wenza ukuthi uyashisa niyamunga neemotweni ya umuntu wami ngisho senza yonke into esifuyile manje awumkhuze lo mkhuze Tommy ngicela sikhulume wasondela yini inkinga yakho angasondeli kithi angashaya ayakaza ngishaye ngisina ibhanki zombili yeah Tommy tla yakharibulele ishap okay out of all things why bongamtshela umntana abantu awufuni Lo ngoba dala manje ngitshela lo. umbiza Lo dala ngalo ngitshela. futhi wena awuhloniphi awuthwelanga uhloniphi yabo into engitshela ngayo awuthwelanga wena uhloniphi wena dala ngitshela wena sokulo sokuwena kuwe akusinext kimi lo wena bo okay Beshawa understand mina naye lo ngamthekela you want ama-PA6 8 months yonke ngamthekela ama-PA6 wahamba nami ethaveni umuntu lo uzombiza ngani lento Ubiza ngomuntu wakho awuhlali mara wena uzombiza ngani lo muntu lo uzombiza ngani why wenza mina umntana isilima Tommy hayi lo vele Wena yiso manje sewuyiphara ngiphara kanjani lo muntu lona uthi uyabane phela nawe awunayo i-energy kumele ngihlale naye angenza bayakubamba bayakuyeka bese mina ngihlalela lo muntu lo mina ngihlalela lo muntu lo ngihlanya vele uyasikha ulisakho awusuka la uthi umntana abantu uyasika Yeah, isakho le. wena yonke le 1 year 8 months umnyoba ya bekamnandi asekho mnandi Asekho mnandi manje. asekho mnandi awuyabanda Uhleka nje ebhedeni wena umuntu uyakwazi ukushini wena hawu lena uhlanya no Mama ngiyokuyiva ngoba ndaqeda wena. uyanya wena obudala bakuceda wena hawu uyahlanya wena hawu ushamisana njani suka la kithi unyaka hore lehlogane or unyaka isolva le yena le tsamaye
Akuhlukane. Awumnyaka msakho. Uzohlukana nobani? Nawe. Uzohlukana nobani? Wena hamba. Ngisakufuni. Ngimtholile omnandi impedile ukudlula wena. Nawe siyeke sisi. Siyeke nawe. Take nonke. Anisiyekeni. Ya, ngisho unemali wena. Wena unemali angisho wena. Bemnandi ngidla imali yakho. Manje Ya, kanti ukhapha idlam kanje wena. Uzokhapha idlam kanje wena. Hawu. Dabele neskipa futhi ekhambani. Nonke. Suneni. Uyaphi wena? Uyaphi? Uyaphi wena? Uyaphi wena? Uyaphi? angifuna ukuthola nawe kantona yini ngithi Tshela na mina ngifuni. Lesifebe angifuni. Lesifebe angifuni. Hamba la. Hawu. uzohamba cabanga ulethe indoda yini Thomi Sizana namahloni wena. ya sema mangali vela funa wena ngoba unemondla Naye lo bekangondla lethi imali yakhe ngisayifuni. Uyabanda lo mntana lona. Hawu. wena uyashisa wena ka chocolate Yashisa sisi mina mangivuthi mnandi kanjani. Ake ngitaste Yo, wena. hambani. ngawufuna wonke amadoda wena Uzulijaha. Uzulijaha. Mazochapa le cake lami wena. Mazochapa le cake lami. Hawu. Mazochapa le cake wena. Yo! Sikani. Hawu niyasithathela ngamampela. Uzokuthela amanzi ashisayo. Ujwayela ini phela wena ulethe indoda ekini angisho uzoyilanda khona la yini Yo! Lo muntu. Mangithela ngamanzi. Ngamanzi. Suka kimi uthi angifuni hamba. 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 Hamba wena. Hamba wena uyesibani. Zokushaya isina lo muntu uyahlanga icycle lo. Psycho. Ala nongwena bongabona ukuthi psycho. Hawu. Ala nongwena bongabona ukuthi Ah, bengamboni. beyaziwa nje emqothweni. Kanti ubona Bengamboni. namhlanje ukuthi psycho ngala abantu. Suka kimi wena. Beka umuntu omhambile ngesimanga sakho. Usekwamthini? Lenza kabona konjani wena? Yamuva uthi ngihle imali zakhe ngi-proud futhi. Uproud. Kanjani usiyoya sendoda mos? Angisisiyoyoyo wena. Usiyoya ibithele abidla imali zabafana. Ngidizelana. Lasistina. Uzongigijimisa kangaka. Hawu. Kunani Stina? Hawu. Thomi, senzanjani? Nesigibizana nesiyoyo sendoda. Usamfuna kanje? Naso singazombiza ngesiyoyoyo ma. Usiyoyo Thomi bayakudla. Udle emzini yabantu. Ubani Awunakhaya lakho uyondla. Ubani? Bekani mntwana wami uhambile ma. Umntana abantu yazi kunini alwa. Right. And wena mfuni sazi yakhala. Angifuni phela. Ngalo ngifaka la idodo. Angeni ngeke. Etoilet one. Yeah, trash yazi. Futhi imali zami wena. Thatha imali zakababa noma nginika zona wena. Yeah. Simsongela umuntu othanda sakho. Songibiza Alinye. Umuntu wami wena uyakwazi lo. Alinye. Umuntu Biza wami. into kuleli khaya. Umuntu Uyale wami. inyama ukudla kwamkisa mina. Unje impatha zami mali. Umuntu wakhe manje. Uzohamba lo umuntu wakhe manje. Manje besile ngisengalima ngenxa yakho. Mina ngizibele la ukwe. Ngiyambona ukuthi yini. Wena ukuphi? Uyamandla. Uphumile. Phelile hamba kuyo. Hayi. Baby. Baby. Yo uzongishaya lo muntu lona. Yo. Utshela kabi. Hayi makancane. Asilungisa izinto ke. Angeke. Khumula ngisayi babilo eraba. Salushela la bhuku. Salushela la bhuku.
khuluma Salushiya nalo bhuluka ngisho bayakwazi wena. Hayi ngithengele le. Ngamanga the way proud ngakhona ukuthi bayakondla. Angicabanga. Sulungane niyakusuwe Skora umbambe. Sulungane niyakusuwe Umbambe skora. Yo. Sulungane niyakusuwe Umbambe tu. Awambe lo muntu. Rezaza. Ukasoliswa mona usawunyaka. Samnyaka Lena usamnyaka. Mara simola kanga okay ke akasa. Manje ufunani? Ufunani Umuntu wami lo. Umuntu akho wani? Lo muntu wami. Awunyi mara wena perhaps uyahlanya noma ezenzisi. Umuntu akho manje. Ya ngesithembu Ufuna isenzani? Sokondliwa wena. Ya yiba bazongo. Mela basustain wena. Bayangazi ngisebenzi labantu labo. Vele ngabatshela. Usebenza le? Sure. Waya. Ngimnandi mina empedeni. Hlanya Hayi lo uyabanda lo. Mara uthi ufuna hlala bomuntu akho ufuna. Masala hamba ngisamncane. Ngifuna imali yami impahla zami Imali yakho. Lo igqokile khumula ngikubulisa khuluma. Ufuna iskip. Ukhumulele iskip ufunani? zonke ngisho ningasilelezi Ngeke. Ngikokeni mina. Ngabe ngijoke estradini. Hayi wena umeka kancane. Ameka ngane. Ngoba wena usizana benzili. Zonke angifuni. Yo. Sizani phela. Ushaye vele ngoba usenzile masithu. Uzoyeka ukudlala ngabafazi bayakwazi nokondla wenja. Uzoyeka nje. Matakana Tommy. Awena usenzile uzoyeka nje. Hawu usenzile mabele. Sanawe. Uzoyeka. Usenzile mangathi ngiphinda besengavuma nami. Soyavuma nami. Wena ngikulahle umuntu wami. Uthi ufuna isithembu kuwe. Hawu. Mina ngisifuzo monza. Ngijwayele Ujwayeze imali. Ngijwayele Why kanti kulesihlende kumele uqale ngemali? Sizilungisa izinto mina. Ngithinti. Yekela le lesifebe sami. Cha isifeba kusuwa feba yo lapho. Hayi nasi isifebe. Ngijwayele kabi ngoba uyisifebe wena Isifebe. Awusisifeba. Uyini wena? Ngitshito right, angitsizwe ibeke right. Hawu. Uyinsizo kanjani? Ngicocop. Ngerasheni yakho. Ngiyabanika. Yiye nje. Kumnandi ukudla kwami. udla kwakho Hambeni naye. Ramusi. Ramdal. Salela mthowa hayi ke khala mati sala wena Bheka manje uhlukanisa nomuntu wami. Kanti onishani wena? Hambani la. Angihambe ngisala nawe. Sala nawe. Hamba wena. Guys, you've heard Hambani. because uthi untombazana akasafuni. Like she's tired, she's just at a point where like akasafuni right. Kubile enough. Nawe wena njengoba uthiyela kanje. Silwile ubrother akafuni. Udla amantombazana. Amantombazana wonke angashibonyi bathu. Yabona mfana uzohleza athi ufuna imali kuwethu. Mbaleke. Mona ke chelede. Other than that, uxwele chomi. Myeke because of okay. So chomi, bon azange ngitshele kahle kahle ukuthi akasakufuni yena kwamempela. azange ngitshela befu bakathi ubhizi uyangithanda ngisemsebenzini ukusebenzela into engiyazi bakathi uyasebenza lento ukuthi akanamali le naye ngicela ukuyiva ngayo So bowujwayele ukumuphi imali or kwenzakalani? ngitshela kumuphi imali sometimes uyayitshontsha imali yami makabona if ngibeke isipathi sami semali lapha uyayitshontsha Mara chomi ke mawuhleli nomuntu okutshontshelayo uhlala kanjani naye? yo angazi she ngoba ngiyamthanda uyabo yena mara yo into engenze wena namhlanje beyibhlungu usangijolele too much she Hayi uthi wenza kanjani? Wenza njani makwenziwani? Uthi wenza ngene ukudila usi. Asimazi buza yena ngithi indoda yakho na. Uthi wenza njani? Angithi wena wazi ukuthi uyi1. Wena ngisho ukuthi umuntu wami wena. Okay. Bheka le ngitabele leskipa le. Yinja. Wena uyini? Akushongo. Mina ngumuntu, uyinja wena. Mina Wena uyinja wena. Ya uyinja wena. Hamba la futhi la. Ya hamba la. Bheka njani manje phakathi komphakathi. Bheka amanye amantombazana ngikhalela. khalela wena ukhalela ngishiye wona kanje wena Anihambe la. Manje wena yini wenza ukuthi bayakhalela labo sisabala. Bheka bangibheka kanjani? Bheka. Mama ngale indoda enjani lehlanyayo ethi ufuna ukondliwa.
Mbaba ngonje baba ngijwayezile ngisho la. wena Isikora sama ubakade la. Ubakade. Yo. manje Tommy ivukele ngoba bebakudla lapha emotweni Uyabona isamile Mosi. Nangu ufikile. ayenzi neprint mos manje into kanjani ngoba ngiyayibona ngoba vele mina semotweni No, le yama ngisho manje mayifukile sisayibi straight iyalala. Ayikho dizi. Ayikho dizi. idizi nje Uyasijwayela no? ayivukula Uyasijwayela. so are you happy Hayi ayikho le. even though Unjweletsi umrata athi thi saka singata che kuthi sinapho ngata che bani 8 months wahlala what lesson did you learn kule relationship yenu noyithu ore ke ska phite ke tshwele mshimane o sina mfokoli mshimane o sina o sa sebetsing o sina check o sina chelete Uzosiza. Cause vele- Ngoba yikho nje into. nawe baya uyamdiza mos usho kanjalo ukuthi uyamdiza Ngiyayisona. manje wena so uyi-advocate so uyamela Ngibona ngasukuthi ukuthi ngimele ngoba uye senzile makisithu. mara ngisho masifika la wena bowushaya isifuba Tommy ula vele indoda yami ngizomkhotha ula ushaya isifuba ngendoda nje Ngiyokusibaza sikwenzakalani ngoba ukuthi. nabo boyithu mara ngisho yasibona sifikile namakhamera you know phela lese uyi-obvious abathatha bayithu baba suthi nawe phela uvumele ukuthi yena makandle abhizi nabantu umvumele ukuthi ayenze ubufebe oh bathomona Liva ke time. Bona Sebenza indoda- amadoda lo ngenzayo. Yini ngijwayezile ngisho. Ubani ngijwayeze. Animani kancane bani ngijwayeze. Hawu. okay-ke Tommy we're done colo hambe ke ngoba mina ngizama ngise kuwe sengivumile kuwe Hey kwena. Ngalingwa ngibiza ngobheka. Uzonginyanyisa ngale hayi la Bara nina nonke nina bamakhamera nonke nizinja nina nawe sikora ngizokushoya wena. Wena-ke nawe Ngizokugeda wena. mara Tommy uyasibona ukuthi ungakanani Ngizokugeda lesikora senu mina no. usiketha ngani Tommy ushayi ngephela kanje so Tommy ramtela no going back lesson learned ngere mona umpichalete unless you are ithoma mwanga alright happy right secret Yeah, actually ke so bonana top be right ne sharp guys nimbonile usisa ngisho sikhulumile phela izindaba yokuthi brothers uyamphika akamfuni okay sharp uthi uyayidla imali yakhe and everything but umenza islima umenza nayo islimo sisi uthi yena ufuna isithembu but ufuna kondliwe yena emara nani wantombazana shem niyabakhetha amadoda yazi nani awakhetha so you saw the episode you saw everything so don't forget to like share subscribe follow us we are road to 200k angisho nazi guys siyayithanda support yenu thank you for 100k subscribers continue watching continue supporting us from me to you this is goodbye